Ngibingelele kona wonke umuntu ovuka nje ngikhuluma la. Igama lami nguZanele ngwakwaShange. Ngidumeke ngegama likaNtombazane. Ngokudabuka ngidabuka enkandla kwesikaMagwaza eThuma. Kodwa ke ngilolu hlobo mina oluzalwe lakhulela eGoli lokishini okuyila engizinze khona. Namhlanje njengoba ngilapha ngizokwethula umsebenzi wami osihloko esithi Amanz'endlini. Umsebenzi ke lona engiwukhiphe khona manje late nje khona kulonyaka u2022. Umsebenzi wesine ke Nkosi yami. Ngiyazi abaningi ukuthi ke bayaqala mhlawumbe noma bayaqala ukungibona ngenza into efana nalena. Ngiyaqinisekisa lokho ngiyaqala nami kusho ukuthi ke ukwenza kwami kanjena kuyakhombisa ukuthi ke ingane nanoma yipi ke iyakhula. So nami ngibona ngumuntu okhulile Nkosi yami ke ngalo izinga lomculo. I-album lengiyikhiphile manje ingeyes4 kuwona wonke ama-album esengike ngawakhipha njengoba ke ngaqala ngo2015 ke ukucula. Akukho kutheni bakwethu engathi kukhona ngaphandle kwemessage engiyidlulisayo ethinta ke wonke umuntu ophilayo. Yebo ngikhuluma nje ngezinto ezinomali ezenzekayo empilweni yabantu ya everyday. Nkosi yami ke njengoba nami ngenze kanjena ke nje nazi ukuthi ke umuntu makuthi ukhiphile uyayeke afise ukuthi ke axhaswe nami ke njengomculi ke noma njengengane Nkosi yami ke esakhula lapha emculweni ngithi ke ngicela ukuthi abantu bengixhasa Nkosi yami. Umculo wami bewusupport bengilalele bengiqashe abangiqashayo njengalabo abanye besuke benza ke ngeke ngande kakhulu. I-album le ihamba ke ngeyingoma ezu10 and ngisebenze Nkosi yami nabantu engjalo ukusebenza nabo. Njengoba ngishilo ukuthi ngicela support njengomculi ke womuntu osifazane sonke siyazi ukuthi ke thina siyaye sithi ke ukuvalelwa kancane noma ngithi indaba yethu nje ayinakiwe kakhulu la kumaskandi ke ngizofisa nje ukudlulisa lokho ukuthi bakwethu nathi ke ake sinakwe sidlalwe futhi ke kuma radio stations njengabanye abaculi Nkosi yami. Umculo wami ke uyatholakala in a form of CD and then uyatholakala kuwona wonke ama digital platforms akhona. So unga downloada, unga streama bese ungiqasha ke ama contacts ami nama socials ami onke ndizowabona la escreenini azovela. Ngibonge ithuba ngiyabonga. Sawubona mfana kodwa saphila. Sawubona mina nje kodwa saphila.